ezabantu abasha abanesipiliti nemandla yonke into yakho ifree. Sibuka uNkulunkulu enzambama abhuka umuntu maqethe uNkulunkulu bese uphatha ikhambi lewe ukuthi ngeke umuntu wami aphile enkingeni impilo yakhe yonke. uNkulunkulu liqhebo lakhe ngabo kumuntu ubona umuntu lodzima ukukhululeka. Uma umuntu kwasawane aphila komhlaba kulo sesizweni ambona uNkulunkulu akakhululeka akabi happy uNkulunkulu. That's why the Bible is wawaqamba emasu. Hallelujah. Ekukuthi uboshiwe kodwa lethe Jesu bese athi lo utawukhulula abantu edolweni labo. Nanamuhla bazalwane uma silivalive uNkulunkulu lithi uNkulunkulu akaqabanganga ngabantu nemkamanowa namanowa kanye nemphana kodwa waqabanga ngaIsrayeli. Wathi lo kumele ayokhulula Israyeli siphetho sentsaba kubona umuntu ekhululekile. Awu Jesu intsaba yethu ayigcine ukuphatheka kahle kodwa igcina ukuthi sokuphethe kahle. Results avete ukuthi umuntu sokhululeke uma kwakhiwa basabona uNtomsha ukuze ayokhulula lelive langaphandle. Haleluya. Uyagatswa abantu kuyavakala basabona uyanakwa emehlo alabantele akasuki kuye. Amen. Abantu kuyavakala basabona udlali anabona ukuthi uhamba kuphi anabona ukuthi nahamba nabo bobani anabona ukuthi nahlanganyela kubo ngabanjani. What is the reason basabona ukuthi kugcineni impilo yoMntomsha kumele yawukhulula live lase-South Africa. Indluli ikhulule live ngaphandle kwe-South Africa. In other words, this camp is not just a camp. Manibo wekabalebos. Atiko for the dust jamlisa sila. Mawai pipe litilicha na waka. Lik elva namani kekeshwa ekwani. Leku kana kolum sipo. Litima seleta toropeni. Lileta lifita. To build the house of the Lord. Hallelujah. The issue is not about you. Hallelujah. But it's about the society. Don't be like who you have put up on the Tomsha. A boom at Family. That's a bomb to go to an issue. If you are it don't have the about to do. I'm not family. Lako wena wethu kodwa nifameli lemhlaba wonke. Amen. Uthi Jesu akathela bafuthi sihambani shumele fameli mbuze diventombe. Haleluya. Uthi ngoba ngeke ngibuye mina Jesu uNkulunkulu akuthumele emhlabeni into zabadla lakhe. Hear the message yaNkulunkulu ingakafinyelele emhlabeni wonke. Ayibonke igama lika Jesu. iBhayibheli lithi wakhathateka lo baba. Ingabe usayishiki wakhathateka. Ukhathathwa yini manowa? Ngikhathathwa indlela yemphalo.
emhlabeni. That's why Bible is about sisi wena bafele mosini. Amen. Baba uyafiwa. Asikakhi la. Whenever umukele Jesu njengosi nemsindisi, ungalinzi umshado. Kodwa phila impilo. Ungalinzi umsebenzi omhle nemali enkulu, kodwa phila impilo. Kwangathi uyahamba kusasa. Ngoba ngokuphazima kweso siyedlula malebo igama lebose. Ngokuphasa futhi ayikho into engaguqulwa uma sewedlulile. Siyabonga uNkulunkulu. Lokhulula nayo. Baningi abantu abakholwa. Kodwa uNkulunkulu ngabakade by experience. You know why? Bantu labahambe embikwabo sisi. Abazange bayivete inkambo yabakahle. Uthola why sathukana kangaka namhlanje. Sishumela ivakele simunye kodwa sivisisana. Asikhulumisani kahle. Haleluya. Lo munyaka nambetsile omunye lo mnyajajisa umyena kasepulpit. Uma lo mnyama ekepulpit. Uva lo sapulpit wangathumelana naye. Letha wazibone inemthetho wayo. Akathinzi wayini. Ubathe uyabuthi indlela yakho uthi ngelela nje alishintshe izwi lakhe. Ngeke lishintshe isituation. Ngeke lishintshe ukuthi Israel belaqinzekele. Because the purpose yaNkulunkulu kuthi makathabula phuma koManoa kodwa Israel waNkulunkulu abaphephile sesiyathandaza. Israel waNkulunkulu abaphephile sesiyathandaza. From morning, we have there is something of glory to the name of Jesus. Hallelujah.